Ngisacela ukubongithuba angisakwazi nokuzibamba ngiyabona sengidlela umlomo omnyama uthi ngabe uyasizwa na ngabe ziyafika na izikhalo zethu baba singabantwana bakho. Hi guys, I don't even know what's in again because remember when I told you that the camera if you but anyway, welcome back to another tasty video. It's all nice and sweet in this channel, no beef literally guys. And stuff always. Oh gosh, I'm going to such a content food. No, you drop a part. But it will be so good to look at. Maybe I won't roll it and then say, Okay. man, I Now, you have to be at the same. what was I again? Ngisacela ukubongithuba angisakwazi nokuzibamba ngiyabona sengidlela umlomo omnyama uthi xa ethetha kucala injabulo kimi kwavele kwathi kumshaya kamnandi ngimthelile ami ayinalo elokugijimisa yena Asikaze sithi akabo asikaze thina sibona umuntu ekushare inamba sithina hawu oh hayi cha should see official indaba yes wazi wena umana ke wehalal man ngikase shi inamba utheni bethini uzomela ngithola inamba yakho wathi wena ngekathe bhale yakhe ke utheni Cho ngicela isikero sam cela isikero sam sithatha usli angazi usube yokwenzani kodwa wena nosli nento eyodwa isikero masikuye nawe sikuwe yes sizoyisesha kuqala angithi uyabona ngiqinisile ya siyabonga uyabona ukuthi bengiqinisile guys, make sure to use sunscreen ne? SPF 50 Yee! Alright, singifakile i-price singothi enter ngivele only update ya. Make sure. Wela ngaphesheya sizofika nini na ngoba lokho ndikulindile awundicingi wena na bhekala ngikubukile awele Guys, iblessa la halala libuyile ke. Ufike ndifike la shi number earlier. Selibuyile lizo mobuhala la ka test time.
senizothatha inamba yahalala ngenkani. Ubuntombi. Mina yacela uma ebuya bengakonhlangana naye laphaya ukuthi manje mayephethe amaphepha akhe ngitsho hayi mhlawumbe uhalala ngoba phela uyabuka ubona labakhulu awungisiza la yini isingisi nani yabo nakuthi azatshela uprincipal interested nikwazi ngoba unendawo uprincipal noma umahlalela noma uyini manje useza lo bukhosini unamanga futhi ukhosi okubona ukhosi balo sibongo sakhe ukhosi bakaNgcobo ukhosi bakaGumede ukhosi bakaMathaba nabakasheze enkandla uyeni mkhulu befuna uyishaka abantu sakhala zingasebenzi zobuya bangasebenzi zobuya no ngifuna ivoice yakho nomuntu akasika ngifuna ivoice yakho ungaphinde angenela inyama cha makho uyathenga nje menzile miye abantu sengani uyathenga mezini okay manje mina ngifuna ukwazi manje bese buyelana Phone ayikhaya akanangizalila ngimtextile ku-WhatsApp ubuyele lo awunawo awufuni futhi njengami nje angawufuni manje wese into engicasulayo uthi ngibhalela kula maphepha ahamba nawe e-police station ngithi ngihamba intshontsha nje uthi awaye e-police station namaphepha khona ama uzomonto unofa uyagula kanti hayi lo namba eyodinda side uzofika washiya e-police station inamba yami akuzingaso mina ngithi mina iyafana msajajile ngala ngithi abo basebenza ngizoku-WhatsApp mina ngidiye endlini uthi no ngiyamdala ipendla nginalo ngoba umdala hamba nabadala exactly uthi ngiyasabi usukhona yebo sobona mshana bakusome ini uka-57 baba uka-69 uyacabanga uzowenzakalani Truth is tomorrow, it's another day, it's another story because it seems like uhlezi around. So guys, I'll update you tomorrow. He is banned. He is banned from Ifamas. He is banned. Shilma Kumed. Nyambo Makumed. Sending mkhulu hallelujah. Mzibiri mkhulu afuna. Ufonini? Hayibo. Utewe na haya ngatata. Wasisini. Utsothenge. Hayi lo mkhulu. Uzuma kumethu mntana amagama wethu. Kasandisheba. Ingaphi ikhona wena ungaqaja amagama u8 ngathi ngisho inkomo singayiqamba amagama u8 phela ungasemkhosini unamanga bese kusenza just ngithela umkhulu avale lesikole maningi amacustomer angaphinde angene la just ukuthi mengena bangijikisa no, he's banned. He's banned. wena manga akekho umuntu omdala kuyinto engayibaba nobaba namagama awuthi wena usomthethe namagama Oh, we first one. enjeni lethiwe shuthi ngane landelani senjani zinjani ngane landelani mina Ufuna ukuthi
Halala, abe. Ngibe one. Mama wesizwe yes, mama usebukhosini. Njalo umuzi WhatsApp. Guys, we have an update. Okay, ngifuna kwaza. We have an update. Moyengcwele. Oh, ibaningi. Cela ungiscreenshotele ngisendele lezo. Ngizoyifaka lapha bese kususikilo inamba. Guys, today's menu. It's chicken. I'm so tired. I'm so tired. It's chicken. See, it's just rice and chicken. Mina ke angiwadla masaladi. Angiwadla ma-veggie. I know. Ngingaba yini my love ngaphandle kwakho? Ngingaba yini my love ngaphandle kwakho? Ngingaba yini my love ngaphandle kwakho? Jolane, ngingaba yini my love ngaphandle. Bengisacela ukuba ungithuba, angisakwazi nokuzibamba. Ngiyabona sengidlela umlomo omnyama, uthi xa ethetha kugcwala injabulo. So every day in the morning, I speak with them. They are actually working. Rose, when we give no, Rose. Now that you're telling me that, it doesn't even because we calculate the amount of voucher you give. So we don't just give anyone full voucher. So yeah, How are you dating? this is what we do. Yeah. Everyone is working, by the way. Everyone is working. They are at work. 32. Each vial has 30, enough just for 30 units in my mind. So if you're taking 32 and 16, you should be taking both these vials of mine. And after Rose, let me tell you, Madam Rose, a secret, maybe that you don't know. If you opened up a vial, after 30 days, you shouldn't be using that vial again. Good morning, guys. Good morning, guys. I don't know what day is it today, but almost the weekend. Ninjani, siyaphila. Sanibona. Hello, my darling. Njani? Siyaphila kunjani? Siyaphila. That's Hello, my Mobam. report. Yadlala swethu manje. Guys, lapho sisi abafuna ungikhiphela into zami. Siyaphila njani? Uphuma phi wena sisi? Uphuma phi wena? Uyithathela uyisikela nje inthuku zakhe. Wazamuhle. Usifundisa makeup. Soqala ngeshiya. Oh. Iyona into ebalulekile. Yes. Manje kanti cha mana uyayibona lento engibonayo. So I just got the report
sengiyosenda-ke manje kumphathi. I don't know, my vlog I'm getting demotivated because I'm doing one and the same thing every day, but we'll get the hang of it. I did say, okay, I did say it's an everyday thing. Akashebi lo sis. Say hi to my channel. Hey, Banis. Abafana baye ukublame amantombazane ngecorruption yabafana. Please. Ngoba kahle abafana abaqalele into bebona ukuthi bethola imali eningi. And then they chose to give it to us. And then now we have been blamed. How? For them wanting to give us imali. Imali. That's only. It's a portion, Dagabawo. 0.something%. How? Guys, please. Gold. Ay kabantu, niyambona lo. Ay. Ay kabantu good. Ningibonile mina ukuthi angifake ijezi. Ay kabantu good. No. I've decided to wear a jacket because they will each liyagodola way. Abimizamo yami yobonakalana ngabamazwi amayofika enhlizweni yakho kuba khona abajabulile kube khona okhalayo ngabe silwelani na indlala noma impakamo kunesiphengi naso ekumele ngisivikele uthando lungangolwandle kodwa mele ngimele Say hi to my YouTube channel. Say hi. Hi. How you getting like that? Ngiyacala. Kumnandi ne ufika ngesikhathi sakho. Yazi kumnandi ukusebenza. Hey guys, it's still Friday. I'm trying to be busy. Like I couldn't show you much. Also there was no updates. Mailana Mukulu. If you know, you know. And then updates about my car. They haven't started it. Umuntu, who was helping me, who all feels away next week Tuesday. And I'm a part apparently but abengakafiki bagcine besawa odile so nje. Like I'm not okay. I'm not okay. The fact that I got Moto, it means next month I still have to struggle a bit with the transport. By struggling a bit, I mean like paying 1.5 while I'm still paying is credit. So yeah, Jim. But we'll be fine, guys. We'll be fine. I'll be fine. We will be fine. So if you had this katla, I'm a vlog. Kwanam ingin. So if you had this katla content, kwanam saying wow, this is too much.
But for now, yabo, it's fine. It's fine. Like, no pressure. Yeah. Angenzi nokuningi guys. Mangibuya endlini, literally, I just eat, get into bed, get into the sponge. Phela now bed. I don't have the bed. So ngivele ngibuya endlini ngiphose esponjini. Ngilale. Kodwa ke nalokho futhi ngelinye ilanga kuzolunga. Akusiyinto yabo ngathi manje no. Kuzolunga ngelinye ilanga kuzolunga konke. Yeah, that's it guys. I just wanted to tell you what I'm about to do. Kube ngidlala music nje mhlawumbe into engingayicleana la. Because kumele cleaner, but I'm postponing it for tomorrow. And yeah, but it's because kusasa ngiphuma ngo-4. So mangafika la ngiclean ngene ebusuku. Ngiya-edit. Ngizobe ngiqalile u-editha phela namhlanje, but also nakusasa kumele ngivuke ukugcina because it's a weekly vlog, yabo. So yeah, edit, post, upload, ngisemsebenzini the video. Good morning. Today is a Saturday, and Niaz will see on a Saturday. We were anything. Okay, not literally anything, but we try to be cool. So many late namhlanje ending the day and today. I mean, manje. Sengizolaba abantu abantusi. Na ngifike cabanga khona. Singibeleke. Yebo. Sanibonani. Njani? Afuna ukuvela YouTube. Afuna ukuvela YouTube. Ungibona kuphi? YouTube. Ngiyasho ukuthi awusathongisa lokho ngokusiza. Lapho lo muntu. Angiphikisi babdu. Babdu kwamphikisi ngemthetho ngiyamazi. Wathi hayi ufana, wathi hayi uye. Hayi mhlawumbe ukufana maye. Yes, ngifana ngabo. Wena straight. Ngiyasho celebrate lena. Ngokushaya. Hayi celebrate. Ay, Maluba. Khona la athanda uba top khona. Manje uyangisaba phela ukubuza uba ubuthule sometimes. Kodwa khona ngisho ukuthi ngokusukela ngibuza ukuthi hayi lokho uzani. Kodwa udume khona Umuntu othulayo vele Nkosi yami. Cha ngiyakwazi ukuthi uyathula. Kodwa nje umusipoti la udume khona manje. Hayi ngeke ngithi animate ngihlele ngibuka ifoni. Athi fuck man. Ngalo muntu. Ayakujuba dume. Isibanibani ithini into yakhe njengoba esithombe.
Ngathi hayi ingane nje so ngathi hayi yini yomazela yona nje. Ngathi hayi ngaqamba ngathi hayi sengiyakutshela usazwa impilo lawo. Inzima kakhulu kamuntu. Ngimbuka nje Udube pho usonta nalo sisi loya. aze kodwa kanje lo ngimbuka la ehlelweni thizeni kodwa manje uma sengimbona live nami senginakho lokho ukuthi hayi nami izinga lami ngizothuka bese ngibona abantu basezingeni Angithi siyovela ku YouTube nawe ke. Siyovela ku YouTube. Cheers. Ukuthi nguwe lo ngisizile sonke lezi sikhathi cabanga. Bayazi phela ku YouTube ukuthi kwenzakaleni so hey. Mana bayalazi ukujaba ku YouTube. Kanjani manje? Nabathanda indaba zethu YouTube. Yindaba basola indaba zethu bayithanda. Sebazoke into yethu nje. Bese kusele ukuthi bekubone nje ukuthi nawe umuntu ongisizile. Bayazi ukuthi sikuphi manje. Bayazi semandini. Yo guys. Mamazi lo baba ubhemkwakhe. Mamazi ucela. Malume. Yebo. Ungihlekisela Uzomuza kawumi kamnandi yathi. Ngithanda kawo phela kukhuluma guys manje. Hey, konke yabo. Konke umali awalonke. Awasho le muva sebeyazi. Sibavashani basarathi. Seba nobatshana nathi guys. Uhleli kahle, wathi. Simphethe kahle. Simphethe kahle. Siswami. Onithi. Okay, Stefe, ngiqhenyayo ngayo esitafeni sami. Engizosuka lami ekuseni sengibuya kothisha sinoma la semsebenzini ke la. Umuntu othengele emotweni. Nemoto vele ngabe ngisazi ukuphefumula emoto lezimoto sinwa kahle. Ngisho ukuthi iyangena lento manje. Imisehliziyo yami ebuhlungu ngisho ukuthi takusena ngizoshaya u554. Phone namhlanje. Siyabonga. Ube nosuku oluhle mama. Sasa nje ngizoyiposta le video uzoyibona. Ngiyaqala zobe. Sure. Bengasazi ukuthi into eyiqiniso kangana. Hello. Siyaphila njani? Morning. Siyaphila njani? Sicela ukhiye. Siyabonga. Malume, unjani? Siyaphila. Okay. Sengiyovula ke emsebenzini guys, sengifikile. Yeah. Umanyanje ngakulinda ngisilinda phansi sengidabukisa. Imanyanje ifikelani lethu ngathi. Understand nami. Sesidinga warning. Ngeke. Why late? Ayikho into ozosixoxela yona. Hawu. Unamanga. Usacabanga amanga. Oh, kanti nawe unalo alarm? Angizwa. Phela kumele uphume ku-silent.
Angithi manje awusayizwa. Awuyizwa ukuphusa bathi. Manje Akayizwa uma kumgqibelo ngempela. awuyizwa. Ayihlekise le ndaba. Warning. Verbal. Nje angisafuni nokusibuka. Monday singena u9. By the way. Noma ungafika kodwa ngo-past 7 ayikho inkinga. Asinankinga thina. Sokufica khona la. Oh mama, ngatuthandazela ikhaya elifudumele tata. Zonke izinyembezi zakho siphendukile inhlanhla. Abantwana bakho basebenzele wena, nami ngisebenzela bonke abantwana bami. Wathi umusishiya kuzoyenzeka izimanga, ngehla ngenyukela yonke indlela sasihamba. Manje impilo ingcono buka le mizamo, thatha impilo zethu wayishintsha ngesipho sami. Ayi wawuhlala edolweni make, wawuhlala edolweni make, wawuhlala edolweni make. Mama nobaba ukulahla ithawula kuyona indlela engafunda ngayo. Ingcina mbanambathelela nendleleni, sekubuncoma manikho kwakumnyama nasemnya, amahlone kusinde hlombe. Kodwa ngeke phinde silale ekhaya singadlile, nayo indodakazi sigadile. Lingapheli ithemba kimi, ngisayopanda ngisazobuya. Dlala Thusi, mama nobaba. Guys, umalume besisamncoma ekuseni. Ngiyakhumbula manje mawukhuluma udla umcimbi ukhumbula Hayibo. lokho uthenge lapha. And kusele. Yazi ngiyasho ukuthi konke engikhohlwayo. Guys, umalume kade simncoma ekuseni. Namhlanje ke uvele wangikhohlwa ke. Sengihamba nosisi wenu. Iblessi lamkhulu. Umalume umkhulu libele wasongithengela i-airtime ngafela ngamxoshela lapho yazi. Wenza kahle ahambe ayibo. Right. Because wangifela athi nginamanje lapho sayivula ngizokuthengela. Sele walifaka idatha wathula lo. Walifaka? Azalifaka. Oh, azalifaka. Wathula libele wathula lo. Hey guys, angisajulukile kodwa ngifuna ukutshela ukuthi sengiqedile ukuclean ikitchen. Manje sengizoyogeza and then ngilale, akukho konye. Ngizolala kusasa, ngizolala usuku lonke, so I'm not vlogging. Angifuni nje ukunibhora ngami ngilele espontsheni, angifuni nje ukunibhora.
So I'm gonna end the vlog here. Thank you so much. Thank you for watching. Thank you for tuning in. Thank you for the continuous support. I'm really grateful. Thank you guys. Don't forget to like, comment, and subscribe. Tell your friends and your other friends, your mom, your dad, your grandma, your boyfriend, your girlfriend, your wife, your husband. Ukuthi sikhona la siyathola awubhorekile nje vele uvule mina uyiklinele noma wenzani mawubhorekile nje ungivule uyihlalele nami. Alright, sharp.